uthi angiye Giya. hayi akusasho sekuyekile manje sathula ncane bakuphinda kusho ukuthi angigiye ngizogiya impela futhi kusho mina umafika ngokuvakasha sale sehlala umavalelisa jika hlale elokho ezulazula ethi angisekho njalo umenzo umphaka odlele khona lapho uma bani nje lo uma lokho umabhala ngesokudla adle ngesokunxele into yavala uqala amaculo esontweni ngoba kuthiwa iqalela phezulu kakhulu iklinya abazalwane into yasiphenduka umuntu omubi usawula uqobo lakhe into eklinya abazalwane ulento nani bani lo ulento Musho. nangilo umzimba obhedayo umaxubha ngeaphula uma ngqongqoze sephuma into yasha ucall back hot please call don't call kwadideka abantu umakhulunyelwa unina kwi-voicemail yakhe ethi usiyanda kekho ngane yami ngisamthumile shiya umyalezo hawu swan madoda hey